umuntu engaqonda. Yabo nje uDlubheke. Wayengifuna kabi kabi ngomshiza. Kwasho ukuthi mhlambe ke ikhona liquid detected on a charge. Kwasho ukuthi ke uthi ngishintshe le charge. Hayi no, it's fine. Kwasho ukuthi ke kodwa ngoba uyinsizwa naye wahamba wabohla kwangconywana singakahlangani. Kodwa khona bekuthiwa impela sahlangana wayezongiqontsula ngikhumbula ilanga ngisuke kwayani. Ngisuke estudio hana manje ngiphekezela umuntu. Mangithi yabona yinongo bapakile ngeBM bahleli lapha hayi. Ngashintsha direction ngahamba ngendlela engayazi. Kusikhundla ukuthi ngihambe ngocommissioner ngochuma lapha ezantsi ngakomabone ngiqhubeke ngibheke MTN rank ngenyawo. Ayishintsha ngadabula ngako Troyville ngiqhamuke Ellis Park ngahamba lapha mhlambe ngawuqeda 2 hours ngihamba. Kanje. Mhlambe ngaqeda 2 hours ngihamba ngibaleka nje ngiyogibela MTN uvalo lwalongibulala. Lapha ngenza sure ukuthi imali u45 we-taxi ukusuka lapha eMTN ngoba ngisoyikhali zami umuntu ngifuna ulahleke nocingo olusafe ngoba then okunye ke ngifocus nje kuthenini ngiyaphuthuma. Awufaka umgqumeni bona zange bekufuneni. Wangababona ephepheni angazi ukuthi ke well babecasukile. Babecasula ungengicasuki. Umuntu evele nisukele nje eniqambela amanga lapha. Into engekho. So babecasukile. Ngokuthola kwami ibandla eliningi elisonde eduzane babefuna impela ukumbulala ngomshiza. Ngoba ngiyakhumbula nje ubhuti quality. Athi hey suka lapho wena abafana bomgqumeni beza lapho beze lapho kugezana ngatshela ugezana ngathi yasambe. Mhlambe babengezeki kodwa khona isimo esikanjalo babefike bengiqontsula ngoba kwakusashuba shubile. Yabo washaya imoto ucilo udriver kaGezani washaya imoto wahanjwa. Angazi ukuthi emva kwalokho bathi bayafona ngathi bayathi hayi Gezani sengisukile lapho basasilapha ko Glenwood koNguni futhi ngalapho nje quality wayijwayele ukugudla kulezo ndawo ko Glenwood. Ayisasuka Bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd wamanqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni namhlanje ke phethe umkhaya ke wathi inkombandlela yangapha empangeni ngihleli nje ngibona nginethezekile ngihleli kosofa abamhlophe engiphethe umkhaya wangakithi ngenze lutho fokwagcwetha undimando omkhulu namazi kakhulu lethi shaya ingoma amamiliyoni asebuza kuye umuntu onenyoka yamamiliyoni kulezi insuku wagcwetha asikumukela kwiPerfect TV ngibonge mfethu ukuthi uzivakashele uzohlala nathi namhlanje. Hayi siyabonga sibingelela kuphinda kuphila kufinyelela khona umbukiso nakubabukeli bePerfect TV SA sabingelele sithi bafowethu sikhona ke sinani namhlanje sicela ukuthi nihambe no subscribe lapha kwi-TV nilandele khona nothola ngoma ufike ufile in notification button uzothola zonke inohlonze. Ngiyabingelela igama navigator ngogcwensa sanibonani. Hayi bafowethu niyazi ke seningikhalele iphelile mhlawumbe iminyaka o3 manje thiwa ke iphupho lomuntu alifi mayisaphila nangu nangampela simlethile focwenza lodu uhamba sisho esiyakubiza ngelegend nawe focwenza hayi ngeke phela legend ukuqhatha nabantu hayi ngeke ngisase no 6 years akhona ama legend mhlawumbe ama legend ungacinga lapha kokhaza ucinge lapha ko bamncane uDlubheke nakule genge nje obamncane uZanefa maningi kakhulu ama legend obaba umdala ofihla isikhwele baningi nje obaba omncane abafana bomgqumeni ade abantu abade bafika nje baningi kakhulu so ngiyazi la emculeni sikwazi ngeminyaka sethi 2 uMaskandi ofundayo lo eVarsity uqhamukapi lo muntu lona bekusuka kanjani mfethu ungene nini la iginqini mhlawumbe ukuye studio angiyazi mhlawumbe ade waqala emakhaya uyiculela. Well into yami iqala ukwenzeka lapha eminyakeni edlule lapha ko 2018 mangaphosisi kwauqala ke nami ngaqala nje
eyi angazi ukuthi ngathini kodwa nje ngiqale lapha impela nami bengisesikoleni lapho. Evasithi. Yeah. Bengisesikoleni bengihlala nje rest so into yami yaqala lapho. Yes. Ngoba isihambe kangaka mhlawumbe ke sengaba ukulanda nje ukuthi unyaka nonyaka mhlawumbe izinto behamba kanjani kodwa nje ya into yami iqale lapho somewhere lapho. And then now sekukhona navigate ufokagcwele aqhamungaphi lento la navigate. Navigator igama elisuka emakhaya lisuka egameni elithi Inkombandlela. Yes. So Inkombandlela ke imini owayejwayele ukutshengisa amashangane. Hawu ngiyaxolisa kodwa vele ke phela yini. So ngangijwayele ukutshengisa amashangane i direction. Mesuke mhlambe ezothengisa obhava emakhaya bese ngithi hayi umgwaqo uya lapha umgwaqo eminye imizi emakhaya bengekho umgwaqo uya lapha ubungekho enokhuzini indlela ekulowo muzi mhlambe ihamba kanje indlela ekulowo muzi ihamba kanje mase libuye lizongifica khona vele laleli ngithole khona ngoba liyasho ukuthi ngube ngosuku lokuthi bese lithi hayi ngiliphekezeleke ngigcine sengixabana ke nabantu bendawo uthi nangu lomfana usilethele ikweletu la umama wayesengisakaza kwathi awena usuyinkombandlela wena uhamba udalela abantu ikweletu yabo. Ngoba mina ngangisho ukuthi hayi ukhona ugogo lapha ngihambe ngonokho ukuthi hayi mina uyacela lo wabhuti lo dayisa obhava. Kanti awungasagcini ukwakhombisa usuya nawe ngonqoza. Phela le nginika phela 150 mase liqoqile ikweletu zalimade kuyimpesheni. So ngoba ke bese ngo-analyze kakhulu umculo ngoba umculo bemvele ngiwuthanda noma ngangazi ngocula. Semase ngeno industry me just convert the name ngilise lapha esilungwini. Just ukuthi ngibe unique nje. Ngoba sebebaningi obani thola ukuthi kuthiwa khona ithosela igcokama igcokama elidala igcokama elisha igcokama eliseceleni igcokama eliseceleni waseduze yayibona yonke into leyo umgqumelo onjani umtshengiseni odida ngempela yayibona into leyo ngathi lamagama lawa ala egenge ukuthi umuntu ucabanga ukuthi lo muntu efuna ukudla umuthi lo kuthiwa hayi ugeje imbazo ziyamgeja ngathi angofuna lo magama angiqonde nje ngithole nje something different ngicabanga ukuthi mina uthe uqhamuqhamu negama lesilungu nje kulabo maskanda bakhona njengamanje ngoba sekukhona negenge njalo sekukhona obani mhlambe no two pack uzobathola komaskanda hawu somthola ngabe two pack ngabe two pack uzobathola komaskanda kodwa nje imini impela wathi awuthi ngishona yapha esilungwini afike ngalifaka nakhona igama elifana naleli uyacabangisisa ngoba kusokufanele ezoba yihit yonke into beyihit ingene ifike imbambelele ebantwini kuright khona bathi navigate abanye bathi navigate ngikhumbula ubhuti usigwebo nje ngathi ngizomfishara ngiqala ukusebenza naye wathi hey esayibonga lapha wathi hey ngihamba nomfana omncane ngimlanda le phansi nakuzeni konje bathi ubani waqala phansi wabuza wathi awumethu uthanda bani unavigator noma unavigator ngavele kwadideka nami angisazi manje ngizothi ubani ngathi hayi uzoshona umngaya uthi hey phela ngingakhumisa into engingayazi ngidelise ngabantu ngathi nayi shona ngathi noma ngathi unavigator noma ngathi unavigator uyefana wathi hey so lalibuye likhahlele kwamina omunye uzothi navigate omunye umuntu ethi hayi unavigate ayi kodwa nje khona lokho ku right khona lokho ngoba kuqonda ukuthi umuntu kodwa khona lihleli emqondweni lakwazi ukuhlala kwi long term memory kuyiqiniso ukuthi azange ube yivukani hayi angazi yabo leyo kuvukana abantu okay mhlawumbe indlela ozinawo uzointerpreta ngayo indlela abantu abakusho ngayo bathi wathi ufika nje futhi waphuma emavukaneni waba senkunzini ngendlela ingoma yakhe enamandla ngayo mhlambe singathi ingoma ibe equality kodwa ebuvukaneni hayi ngiyacabanga ukuthi namanje mhlambe ngikhona ngazi angifuni uqamba amangangazi ukuthi iya ngokuya lento le yemavukane sekuyigama nje lingasasho lutho yabo ngoba ungasuka nje ubize inkonzo malanga endala eseyacula yagogoda yazi yaphinde yehlelwa izinga umuntu ethi hayi ubani ivukane uya understand so leli gama nalithi ubuvukane ngicabanga ukuthi ayinawo ngakubiza ngevukane yabo so angazi mhlambe ngiyilo kwamanje kodwa engomeni uma uzokhuluma ngequality yengoma hayi ngiyaqinisekisa ukuthi bengenza sure bengenza konke okusemandleni enti shuthi yena into yakufaka ekubantu because ay ingoma yakho ngalesa sikhathi nami ngaqala ukuzwa ubusho 2018 ngithi awu uqhamukapi lo mfana oyithemba kangaka ubani yena ile Nkombandlela lena bethi sizoshaya ingoma enamandla kangaka engasamuntu enganqeni ukutalapha from A to Z
Awume ngiphendule nanga uDali. Uthini manje? Okay. Hayi ngitshela ngingatatazeni. Don't worry kuzolunga. Hayi mase ngimphendulile. Into engingayisho ukuthi uyayithemba phela. No, kuyekela ukuzethemba. Ngithemba ngabe ngizoqala ukucula lapha. Kwasho ukuthi ePretoria ngoba ngihlala ePitoli kunonjoko eduzane. Mangimbuza information awusagcina sisondelana ngalokho nje ezongibheka naserese sihlala nje awusizinsizwa umZulu nami umZulu. Futhi bengandile ke amaZulu ngobe sandile manje lapha ePretoria. So zwaniswa yilokho nje. Wasethi nje hey lalela uma uhlala nami uyashaya impela uyatya lapha. Naye unamadlebe ashisa phela la isakaza khona umdumazi. So manje abona ukuthi phela kushuthi ngizosala ke lapha mangalishaye ihawu. Phela futhi uzukwazi ukungena kwileague vele kufanele ukuthi ube imagesi ubashokhe. So ngathi nami uthi ngibona ukuthi ngizoshokha abantu ngangiqala ngisukela abantu kwaba yilokho kodwa kahle kahle ukukhuluma iqiniso I'm a very peaceful person, you know, I'm a very peaceful being. Kwaba nje ukuthi shuthi ukukhula nokududana na yonke lento ukuthi lento omntala lapha ngaleso sikhathi ubunganawo ngempela isho ngacula uzokhala inyembezi njengo Rebecca Malope ucula uzocimeza kodwa uma ungadala lapha ayibe kunzima nyana lento ishintshe muzo ibhekisisa ishintshela ngabo limit yebo nangale ngoma kahle kahle kamzukulu ethi ithino nje le kwakudumisa dala usongazi ushiye ngempela kushintshela lapho ayaqala lento manje yehawu yaphelelwa amandla nabo nabe bese beyibonga bese beqala becuba indaba becuba ukukhuluma bonke ayisenayo lesiqe lesokuthi umuntu umshaye ngehawu uzisibonga ukuthi lo muntu uyagijima from point A to point to Z eyibonga ngalendlela ukuthi ngithi phela kusuke kudlala mangushaya noma sixabene kodwa mangushaya mele ngushaye nguqambela mangalendlela ukuthi uzuna uthi kodwa lento lomfana shuthi uyenza i research ngami ungishaya lento iyangifanela ngingayenza lento ucabange kanjani yabo kuze bengazi kunomuntu omputshuzela indaba so kufanele uqhubeka ubuciko nasebongweni lapho so uyahamba emphelelo umsoco sayona sasinento enhle sayona kanjalo kodwa nje ngasho ukuthi nami ngahamba ngaphelelwa uthando la ngoba bese ngibona ukuthi okay ngiduma kabi kuthi ngiyadelela ingoma zami azwathola amandla afanele kuphakama lezi and lento ishiya isithombe sibi komunye umuntu mhlambe even akuba event organizers bekuthiwa hayi no navigate yadela la ngeke siqashe umuntu odelelayo okay so awume wena cause uselapho kwaqhenza le ndaba yomntalapho uthola ukuthi ubusho ukuthi uzodlalisa mhlawumbe unjoko unjoko ifike kahle uthi mhlawumbe usodlalisa into encane into encane asayithathi ngalendlela ukuthi umdlalo suzakhela isitha ubona umuntu esekubhonya ngenduku yethambo nje emntini akuzange kwenzeke ukuthi abanye bayithathe ngesinxele noma uthi umuntu engaqona yabo nje uDlubheke wayengifuna kabi ngomshiza kwasho ukuthi mhlambe ke ikhona liquid detected on a charge kwasho ukuthi uthi ngishintshele charge hayi no it's fine kwasho ukuthi ke kodwa ngoba uyinsizwa naye wahamba wabohla kwangconywana singakahlangani kodwa khona bekuthi impela sahlangana wayezongiqontsula ngikhumbula ilanga ngisuke kwayani ngisuke estudio hana manje ngiphekezela umuntu mangithi yabona yina ngibapakile ngeBM bahleli lapha hayi ngashintsha direction ngahamba ngendlela engayazi usikhulile ukuthi ngihambe ngocommissioner ngochuma lapha ezantsi ngakomabone ngiqhubeke ngibheke MTN rent ngenyawo ayishintsha ngadabula ngako Troyville ngiqhamuke Ellis Park ngahamba lapha mhlambe ngawuqeda 2 hours ngihamba mhlambe ngaqeda 2 hours ngihamba ngibaleka nje ngiyogibela MTN uvalo lwalongibulala lapha ngenza sure ukuthi imali u45 we-taxi usuka yapha eMTN ngoba mbiswe ikhali zami umuntu ungangifuna ulahleke nocingo olusafe ngoba then okunye ke ngifocus nje kuthenini ngiyaphuthuma awufaka umgqumeli bona zange bekufuneni wangababona ephepheni angazi ukuthi ke well babecasukile babecasula ungeke ngicasuke umuntu evele nisukele nje eniqambe lamanga lapha into engekho so babecasukile ngokuthola kwami ibandla eliningi elisonde eduzane babefuna impela ukungibulala ngomshiza ngoba ngiyakhumbula nje ubhuti quality athi hey suka lapho wena abafana bomgqumeni beze lapho kugezana ngatshela ugezana ngathi yasambi mhlambe babengezeki kimi kodwa kunesimo esikanjalo babe bengiqontsula ngoba kwakusashuba shubile yabo kwashaya imoto ucilo udriver kaGezani washaya imoto kwahanjwa
angazi ukuthi emva kwalokho bathi bayafona ngathi bayathi hayi Gezani sengisukile lapho basasilapha ko Glenwood ko Nguni Foods ngalapho nje quality wayijwayele ukugudla kulezo ndawo ko Glenwood ayisasuka seshaya ikhona so umuntu wahlahle cishe waphela induku uthi kuyadlalwa abantu yabe sekusele kangaka nanokuthi uyabona umuntu ngoba ngisho ngithi ngumuntu no soft yes okwesidala ngaphakathi nje emoyeni ukuthi sengaqala uchuku yabo so umuntu usukuyenza into uyenza ungazethembi ukuthi ungayenza uwenza kuze kube over uyashayisa kwegwala ushayisa kwegwala ngishayise ngivele ngiphenduke nje emagesi kwazi ukuthi impela isiqhwaka ngiqhamuke ngushoke bheke phezulu ngushoke ubheke phezulu ikujabulisile emagesi hayi mina ngibhakabhaka nkabi yami ngiyakwazi nje hayi bhakabhaka hayi manje ngiphathana ukuthi isivuthururo emagesi kanje bethi shani nathi izobabamba nabanye no kungijabulise kakhulu kodwa angcoba ithole kakhulu koncoba ibhaxa uTaser kanje isandanza kunendawo nakakhulu hayi mina ngifanele iKaizer ayinendaba esho ngishawa iSuper Sport ngo10-0 ngishawa iSundowns ngo15-0 as long ngeyona iKaizer awenele ulula manje umbone sengifuqa ukudla ngeke kuthi inhliziyo yami ibhlungu anginandaba kodwa mangathiwa ngivuthululwe iKaizer enye inhliziyo hayi usibuyele lapha mfethu nakho balula abahleli bemcimbi lento legcina ingalenza igazi elibi kwabanye abaculi nabahleli bakuzwa lapha e-studio uyashinga kuphela sekuthiwa lo mfana ahloniphi lo akamazi omunye umuntu kanti akusenjalo nami nje bengenza phela ngifuna ukungena anti angifuna uqamba manga lento yami yokudelela yangisebenzela kuukuthi ke kwahamba ngokuya kwasho ukuthi into engekho ngakumina that's why kuvele kwalula ngathi I'm out yes same time ngoba kuyelana nanokukhula ukuthi okay njengamanje ngineyinhlelo engizenzayo ezibandakanya umphakathi ezibandakanya nabantu abasafuna ukukhula so yimi lo ngikhuluma enye into ngapha ngixhaphaza abantu ngapha ngakusasa ngiyavuka ngiyengane ngizofike ngikhulume izwi ngime phambi kwezingane ningawenzi 1 no 2 no 3 no 4 no 5 no 5 no yabo ulimi maliqoqeke mawukhuluma kodwa olwamade bengilalele ngayizolo or uthola omunye umntwana bengangazi mefike ekhaya hawu ade ukhona navigate esikoleni ekhuluma kanje ukhona umsunguli weBhincade educational tour yabona kanjalo hawu wena uye bezosiphe nje icathulo esikoleni basisiza mhlambe ngama applications basimotivate nani ake simlalela abazali babelalela uYouTube uyinkinga uvela uqale phezulu lengoma ephezulu leweyiyona uvela ungena nje kuthiwa lo muntu wayesethuka inhlamba pho yabo into kanjalo noma ngeyona inhlamba kodwa nje ukudelela omunye umuntu kuvele kuthiwa inhlamba so ngayibhekisisa lo nto ukuthi kufanele ukuthi ukhule nanokuthi iyangibulala ngishuthi ngizoze ngibe yilegend nami ihit nginayo kodwa ifihlekile ngifana nomuntu ongenayo yabo ngathi awukwazi ukucula ngathi angikwazi ukucula let me just focus engomeni nje ngiphume nje haweni ingoma yebo eyibongo ngingayifaki nakuyifaka nje ngafocus engomeni ngaqala ngayisakazela amamitha yabo okutshengisa ukuthi isiphiwo sikhona lapho ngesikhathi beyocinga ingoma yokudelela bangayifica befica ingoma ephila baqala hayi uNavigator is something else akusiyona into besicabanga ukuthi iyona nanoma ngoba lento imvamisa abantu bebeyithola ngoba sebefika eduze komthi hayibo lo muntu lo muntu ongakwazi ngisho ukubhekana emehlweni ungimbheke emehlweni nithi hayi sokayi kwahleni hayi kwahleni so umntana lapha vele uyekile noma usamile kwenzakalani ethe ingqwela ngibuzele phela ngeke ngabona futhi nasemapage nakho ihlezi kubuza usuku nosuku hayi khona usuku nosuku into enza ukuthi bewubuze ngoba bayazi ukuthi into ngangiyenza sisingangimisela hayi impela uma ngabe futhi ngimshaya umuntu ngangiyenza i-research ngangaze ngacula ngathi mina eyami ingoma ayinamzala ayinamngani ifana nenhlamvu yesibhamu ishaya ngisho umniniyo ngoba isibhamu uyalenza iphutha usifake nje la enqulwini wanyakaza usesekushaya iqakala muwenza iphutha ungasifake lentweni yakho ungaze izinto zakhona wenza sekushaya iqakala kuthiwa hayibo uyidubulile kube yiphutha nje ngazi kwenzeke kanjani ovela uyidubula iqakala kuthiwa ayibhadi inhlamvu yesibhamu ungasithembi kahlahle isibhamu ngeke uzuzithembe akuyona into ongayethemba so yimi ke lo bengisho kanjalo ngithi ngifana nenhlamvu yesibhamu into mangizokushaya ngahamba nje nawe kanje ngihambe nawe ngihleke nje ngishenge kodwa into ebengicophelele angifuni ukushaya ngo-True News ngifuna ukuhlumeza umoya ngiqambela amanga mangiqambela amanga ayozuthi ayichana kodwa nami lento iyangifanele ngenze impela so nguyekile umntalapha angikho nje lapho futhi angiyiboni ngibuyela khona kodwa
I think ngoSeptember kuye kwathi angivuke ngakusasa ngifike ngishaya inkonzo malanga ehawu ngabuye ngabona ukuthi okay akwenze njani no I'm not going to okay expand on that but yabona umusu uphila kakhulu lo muntu yes uphila ngalendlela ukuthi we are even akusekhona ukuthi nje nama artistic kuphela we are brothers bese kuba khona umuntu ozokutwist emoyeni kwazo kakhuza umfazi wami wathi lalela indaba kwenzakalani ngoba phela bengithi kukahle niyazwana ngithi mina hayi mhlambe kuba ngo1 no2 no3 ngoba phela mina ngizwana nento ebheke eceleni wasethi no hayi lalela ngoba ngiyakwazi ngoba uphendula kanje nje usiyavutha la ukhona msho umi ngenyawo usho vele ngimi ngenyawo ngibhizi ngizama ukufonela usizo kaGomede lapha eGMD ukuthi lalela nikhona nekusasa hayi kude hayi ngithi nikhona nekusasa ngizoyikhipha nje beyisingile ngishaye nje ekhanda uyabona lento le izolimaza ubudlelwane izodivide futhi indlela thile yabo ngase ukuthi ngiyiyeke ngoba yona ikhona ngine experience yokuyenza hayi ukuthi ngesiphiwo sayo ngine experience yokuyenza so kuye kwangifikela hayi nini manje ngoSeptember hey kodwa sengithi no uthi ngiyeke ngiphumile kuyona angizobuye ngiphinde ngiyenze kodwa mhlawumbe kukhona oyongithinta la engingafuni khona noma kunzima ngoba I've mastered lento yokudeattacha yes umuntu mangabe engakuphethe kahle I've mastered into yokuhlukumeza umuntu psychological yenethe uze ngempi uvela ube olunye uhlobo lomuntu bengathi awazi nanokuthi ukuhlukumezile kanti uyazi wenzela ukulimaza yena ngoba mhlawumbe kusuke ukuhlukumeza ngenhloso so I think ku highly impossible ukuthi ngisangabuyela kule yanto le mhlawumbe umuntu sengamphanisha ngenye indlela o silent treatment njalo nokuthi ngimkhulumise ngixoxe kakhulu ngivele ngikhululeke kakhulu kanti sengiya pretend ngenzela ukuthi ehlukumezeke ebone ukuthi uyislimi so uselapho kwancane ngisangabuyela emntalaphi nawe yadlisha kuqala ukukhula ukwazi ukubona ukuthi ayi iveli yami ayingivumeli yabona manje senginengane nje manje izokhula le ngane ina 2 years manje kwiqiqi izobe sina 5 years eyothi mikhula hayi ubaba uhambe exabana nabantu babonjani lonto le esiyachonsa esikoleni kaqala ke ihlukumeze emoyeni sekuyidala kuba umuntu ongeyena zincane affect abantwana esingayiqapheli siyabantu nje emhlabeni so into efana lezo kumele uthi mikhula nje umntanami thuyihle wayenza ukuthi kodwa hayi ngeke ubaba ngeza yenze lonto yabo yabona lonto le so very important so kodwa ke nokukhula ukukhula mawusukuyi artist ukuthi unaka ispan sakho uyifocusele ekuthenini wenze show ukuthi abantu mawukhipha into yakho bazoyithanda wenze show ukuthi umsebenzi wakho ufinyelela nala obungafinyelelanga khona kwi project yakhe edlule kube nabantu abasha abangenayo usuku nosuku bezona kumculo wakho ukukhula kuwukuthi wenze show ukuthi ekhaya kini noma bekuthiwa uthola 600 ngenyanga kodwa makwenzekile kwathiwa indoda asicela ukuthi uphathe isinkwa endleleni ukwazi ukuthi ngempela ukhiphe lo 21 rand ngabe 22 rand uphathe isinkwa ufike ushiye ngempela ungathi uphethe isinkwa uthi ish ya khulu ukwazi ukuthi mawuthola amasenti inyana noma kuthiwa mancane kangakanani kodwa khona kufanele kube nomehluko ozokwenzeka empilweni yakho awukwazi ukuthi kungafika 15,000 njengamanje kuthiwa na petrol zame na uzoperforma siyazi mncane but now 15,000 sicela ukuthi usondele uzoshaya nje just to 10 minutes kulo 15,000 obuzothi umulele kungenzeka imehluko empilweni yakho kodwa ngo10 minutes uthi mawusufikile ujike futhi ungenzi lutho lo 15 kufana nokuthi ubulele endlini ungenzi imehluko empilweni yakho you understand kakhulu so ngize ngithi mina ngoba kule minyaka kulezi esikhathini esidlule esiningi bengumuntu ongaqashaqasheki angizokhuluma ama-event amakhulu bekunzima nje even ukufinyelela kuma-private functions and all ngikhuluma ngomemolo members onyani nani so iyona into esengiyisebenza kakhulu njengala ma-21st and all ngabona ukuthi okay no ezinye izinto ziyenzeka ngale mcimbi leyo ngoba uma uzokhala uthi angiqashwa kusho ukuthi ukhuluma ngemicimbi emibili wena or emithathu emkhulu eyaziwayo ukhuluma into yaseThekwini into efika kanye engeke niqashe lonke niyabacula umaskandi ngoba ningaphezulu kwamiliyoni nje ngoba umuzi nomuzi une-artist la khona yabo so ukukhula ukwazi ukuthi unake ikhaya wenze sho ukuthi uthola 15,000 zazo 5,000 uyayithenga imaterial ka-round omuhle kabi omakhi baningi emakhaya ngoba bebaningi omakhi emakhaya kusho ukuthi
sekuyi-competition uyakwazi sebekushiyana ama-prize mayithi hayi mina ngizokwenzela imali ukuthi uba uma ngihleli kuyefana usibani uzowuthatha umsebenzi sekugcina kwenzeka loo nto le emakhaya okuyinto ebuhlungu engekho mnandi uba umuntu kufanele ukuthi awazi amandla akhe yabo futhi kufanele ukuthi appreciate ngendlela eyanele kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi izinto ziyenzeka u-5,000 iyawenza umehluko omkhulu kabi angithathi kumoka uthathwa unikeza umama wakhe ekhaya yabo ngithatha uma uthathwa unikeza umama wakhe ekhaya uma ukuthi unomuntu wesifazane ophilayo wawuthathwa unikeza umuntu wesifazane ngoba kuba nalento yokuthi uma usukhulile umuntu wesilisa usunamandla okuphikisa umama wakho noma usumehlula umama wakho ngokwembono thola omunye umama umusha ozokwehlula ozomesaba ozokwazi ukuthi methe hayi ngo9 wendoda kufanele ube sendlini ngempela ngoba lo wakho usuyamehlula uyabuya ngo4 ekseni futhi vele naye usuke segive up kuba naleso stage sempilo ukuthi uzokhulisa umama legcekeni uhludlule esigabeni sokuthi akukhulise sekufanele ubuye wena uzokhulisa yena yabo thola omunye kumama ozoqhubeka ukukhulisa ongaphansi kwakho futhi mhlambe kwesinye isikhathi akushaye impela kulawule nje impela uzindoda uthi ngeke ngizomuntu wesifazane mina kodwa mewuke ngocingo uzoyibona isihlahle shona le nocingo ithi madoda ayingeke hayi ngeke ngithi isho ngasekhaya bafethe imntade ehambile uyasaba sekubuziwe kwathi uwantu kuphi wathi hayi mama ngawacha angishongo umuntu usuyachaza manje ngithe mina nto kuphi hayi senda nokuthi hayi okay angisho lutho qediwe seshaya uqedile ushaya uqedile uzoyibuyelela wena endlini so ukukhula izinto ezifana nalezo yeah ngoba angicabanga ukuthi kunomzali othi hayi ngifuna ukuzala ngizozala mfowethu hayi shepherd ngoba senguzalile kanje xhaphaza mfana mkhululeke uma eshona kusho ukuthi zonke yonke le mfundiso ebeyi-investa kwenu investela ukuthi kube njani ukuthi kusale mayisehambile yena wahamba nomama wakho kusale sekuphelile njalo nawe usiyohlala emgwaqeni uyobona uzwithu wasehlohluwe sebekushuthi usudansa njengoBaby Sodumo lo waseThekwini usukhala eyikhala so sikuphosela amashow ukukhula nje kulapho nokwazi futhi ukuthi angeke uzophiliswa umculo wodwa yes yeah so ukukhula izona izinto engithe ukufocus kuzona lezo mina vele uselapho sibona most yabaculi umuntu uma ingena keeper le mayingena emculweni ufocusa lapho kuphela akakwazi ngisho ukinvesta kwenye into mhlawumbe ithuba lisekhona because sesibone phela obaba uphuze chemist bebeshisa kabi isikhathi saphela kunjalo umuntu ofana nonavigator akayicabangi nayo ukuthi ngoba abangisesemehlweni nami kusazophela njengami wenze ezinye izinto mhlawumbe property iningi investment ongayenza kuwukuthi ama-artist amaningi sisakhuluma sekuyole engxenye yokukhula kufanele ukuthi sifundise ukwazi ukuthi ngoba wenze podcast wena mhlambe iphupho obunalo kusukela semncane sokuthi usuke emncanelela ukuthi nje ngifisa uku-owna into ehlobene nale noma bekungeyona i-podcast ingqongqonqo mina nje ngangifisa ukuba umsakazi kangangoba uthi ngisho ngisikazi ukusakaza bayebethi abantu hayi wazi ungalungi yabo so kodwa uyangibona ukuthi ngiphi ngisekuculeni mina ngiyitshethi ngizoba umsakazi hey kahle mama kahle ngiyitshethi ngizoba umsakazi noma ngibe unokhozana ngisakaza ibhola yabo so ngiyamangala bangabe ngicula kodwa imic ngisayiphethe ibhekisiseke lento le nto leyo into engakhula nayo angiculanga ngoba sengibona ukuthi ubani uyacula you understand so I think singama-artist kumele siyi-understand ukuthi okay ngoba nangu ngibona uNgelo V enza umcimbi ngoba nakho ngibona bani mhlambe uKhuzana enza umcimbi sekufanele nami ngenze owami umcimbi you understand kufanele ukuthi sifundise ukucabanga siyanqena ukucabanga iningi lethu thina ama-artist kaMaskandi siyanqena ukucabanga mina mangakuchazela nje izinto engiyifisayo ukuzenza njengamanje ungabona hayi lo muntu pho ufunani ngala emculweni yabo ngoba ingqondo yakhe kushuthi ikude kakhulu so mase sifundisa ukucabanga singama-artist umculo uyenzeka ubhizi ngalendlela exa kusathanda uyenzeka umculo ube busy kodwa wenze uqhubeke wenzeka umculo yabo ngiyafisa nami ngelinye ilanga ukubona i-artist lamaskandi linama-track ngiyafisa ukubona i-artist lamaskandi li-own ama-truck stop ngiyafisa ukubona i-artist lamaskandi mhlambe lina
uthola ukuthi mhlambe ni owner nje just i-B&B uyangi-understand ngiyafisa ukubona i-artist lamaskandi kuthiwa hayi mhlambe lenzani nje mhlambe kuthiwa linama-shares kuphi uyangi-understand into efana nale into engajwayelekile thenga ama-garage yes ama-garage yonke lonto leyo kwa-garage nje ukutshela iqiniso yazi kulula kabi nakho igaraji ukuthola igaraji ukwenza igaraji le nto iqala kancane kuwukuthi iningi lethu siyavilapha so ingxenye yokukhula leyo singama-artist ngiyengifisa ngelinye ukuthi singayisithole nje isikhathi sikwazi ukuthi sihlale singama-artist bafethu kona-ke lephi njengamanje sikwenye generation njengamanje akukwazi kwakhona ukuthi ungaze ufinyelela ku-30 years uthi awunayo umuntu wesifazane wena okuyena impela focus kuyena uyaqoba uyavungula ngoba izo zonke uma ufuna ukukhuluma umuntu wesilisa uyamdinga umuntu wesifazane ophila yikho ngoba sinebhadi ke thina ama-artist awukwazi ukubona umuntu okuyena ngoba omunye usuke eze mhlambe efike kanye ne-hit wafika kanye nomfana ongalobolile hawu seniyathandana njalo kanti uze ngomfana ongalobolile mase lishona phansi igama lakho sokukhona enye ingoma ungena kulayini ulandela ulayini mase kukhona ini bhebe ungilahlele ungena yabona uyangi-understand iqiniso mobile fanele ubhekisise umculo kodwa futhi angeke kuze kusihlule ukubhekisisa ukuthi siyavilapha nanokuthi sinale mentality enayo ukuthi esinayo ukuthi abanye bethu abalitholanga ithuba lo-explore izinto sisebancane ezikoleni asilitholanga ithuba lo-explore izinto mhlambe even sisiqedile isikole sesi-abuse le opportunity esiyithola sesi-abuse ipower ngoba nakho sesicula ukuthi hayibo siyazi ukuthi okay ubani uyachazeka mangicula kanje nje sigcine sekungenwa ngalawo ma-angle okuyinto errong engekho right kubalekile ukuthi siyi-protect angisho ukuthi ngi-perfect angeke ngize ngihambe ngithi no ngi-perfect angizenzi ngconyo ngabanye abantu but izinto ezonke lezi ey'thinta ukukhula uselapho mfethu sasakhuluma nje hhayi emoyeni sixoxe angicela esinye isitori esibuhlungu wathi kade from I think ngo-2019 2020 buvela kuma-post left and right kodwa hhayi ukuthi bengihola mina hayi ukuthi ubuhola ngo-2019 ngathola i-event eyodwa eyangikhokhela yayi-10,000 ngangikhokhelwa uThembinkosi Wenxumalo insizwa yangapha koNongoma uThembinkosi Wenxumalo yangiqasha kwi-event yakhe ongiyokuqala Amandla Maskandi Festival naye ethi hawu ndoda awukwazi ukuthi ungasuka ePretoria uzongixhasa ngenze i-rally esikoleni ngithi ube kuyi-student bani o-SRC uzongixhasa free of charge ayi mina bengingazi nanokuthi uyaziwa wathi hayi ngeke ndoda ngizwa ngiphatheka kabi ngicela ukuthi sihlangane sibone ukuthi angeke nto senze umcimbi khona umuntu othembisile amasenti uzowafaka mina ngizokukhokhela uyi-artist lokuqala engiqashayo namanje singamfonele ngakuchazele ngakhuluma ezichazele yena ukuthi hayi cha ngaba uqala impela waqasha lo nsizwa empilweni umcimbi wakho futhi umcimbi wakhe wokuqala namanje nginamatsheke eNike ngangiqala ukugqoka iteki leNike ngoba bengisesesikoleni bengiqala ukugqoka ngangigqokela ovans namathomi evarsity bengiqala mina ngahamba ngolithenga cash kwasho ukuthi ngilithenga ke indawana thizeni yabona lapho ku studio uthi umile lapha e-studio ugqoka iteki leNike liyefana nelomuntu olithenga mhlambe esportsini kodwa leli lakho lotsheka sengathi lina 4 years lele lakhe lisekulibhalansile nje elakhe ngathi lina 2 weeks elakho ngathi selinonyaka elibona lifuna ukubheka eceleni yabo so sasikubona nga 2019 nje kuma post ngangisuke ngihambela mina hayi ke Nkosi yami babe ngiphakela mase ngifike ngicimbe bonke engathi kulambile lokho ngicanyana cabe ngiphakela ke i-beef stew no jeqe namadombolo ngidle so ngibelethe ubhakha wami ngiqhubeke nendlela futhi kodwa nje ibe incane kakhulu mina incane kakhulu imali engisayenzile emculweni ngize ngutshela manje ngiyabona omunye I think ku-Facebook ethi angazwa excited kangaka nje ngegcwaliswa wamtshena ukuthi uyangikhokhela ukhuza nona umcimbi ongikhokhelayo yazi ukuthi nginenhlahla-ke ngo-2022 ngangaze ngiqashwe ngaze ngazoqashwa umasipala wasemfolozi ngihlangana nemeya lapha athi hawe inkunzi nayi le nkunzi ngake ngayibona yayifikile lapha izovolontiya ihamba nonto encane ngahamba nonto encane ngapha eMzingazi ngafike ngavolontiya lapha ngasakaza ihlabathi ngagijima ngolengile emaweni omashende kwathi hayibo namfana uyacula so isiphinde ngibona imeya yasemfolozi athi hey yangiqasha hawu ngajabula athi imali ephilayo ngaqasha imali ephilayo
kwasho sifika ngineyikweleti mele ngikhokhe ngapha kodwa nje kwangijabulisa lokho kwase kuzoba umcimbi kaKhuzani khuluma into nga-2022 ukuthi mina kushuthi imicimbi yangikhokhela ngo-2022 ingikhokhela mthathu ngaphandle kowodwa engangiwuthole enkandle wonginika 5,000 ngiyakhumbula ukuthi ngangigraduate ngeyi4 kaMay kwase kuthiwa ngeyi11 ngani mazazi zobe zingolwesibili wozo performa inekhuzu yisoyi now 5,000 ekajabula kabi so mase kuvela le event kaKhuzani ithi hayi kufuneka abantu abalandelwa kakhulu ku-social media abawu10 mangithi ngiyibona ngihleli ku-number 8 lapha kubantu abalandelwa kakhulu nje kwi-social media ngathi hayi mphakathi ngajabula ngafona ngabuza uNjogo ngathi wenjogo ngicharge malini lapha ya wangitshela uNjogo ngayicharge lo mali akekho umuntu wacomplain ngathi hawu yini kanti yathola imali engaka mina ngiyazi lonto wabuye enyaka wesibili last 2023 wabuyo uyigcwalisa 2023 kwasho ukuthi yabona ifika le mali kaKhuzani lokuqala inhliziyo yami yabhlungu ngoba ngangingayijwayeli imali ngangazi nokuthi yababhlungu ngathi uNkulunkulu angisize ibuye legcwalisa le mibuye iphinde ingithathe ngoba ngifuna ukuthi ngenze something ngale mali leya yabo so uNkulunkulu emuhle wabuye kwafuneka abantu abanjani safakwa sababaningi lapha basavotelwa ngaphinde ngathathwa futhi ngiyabonga kakhulu balandeli bomculo ngisho angisho bami bomculo ayisekho into ekuthiwa balandeli bami manje esiya ngokuya mhlawumbe khona kodwa esiya ngokuya so ngiyabonga kakhulu kubathandi bomculo ngokuhlezi benami so ngaqasheka ngasethi wabuza uKhuzani media briefing wathi ngoba wena ulalu lapha ko number 18 kwathi mangishaya u9 ekseni waphaphamusa ulapha ko number 6 kwenzeke kanjani last year lapho hayi ngathi hayi khule ngelinye ngichazela and I made sure ukuthi ngiyamchazela uyazi ufakazi ngamchazela ngathi hey mfethu ngiyabonga u1 no2 no3 no4 no5 so le event iyangenza umuntu na u1 no2 no3 no4 hawu wabonga wathi hawu cha ngiyabonga so kwasho ukuthi ke njalo kuyaphileka wabuya nokulonyaka ukufuna abantu abanamamitha sengisalile kodwa ngenhliziyo nje emhlophe ngoba ngiyazi ukuthi event eneqiniso ngathi no angabe nomona uNkulunkulu lenzile ungiphile ichance sibaningi siyabacula sangabe ku-unfair ngempela mangathi sengizofuna ukukopotela ngizame ngize ngothenga ama-views ngizame ukuthi ngifuna ukungena kwigcwalisa kuzongilimaza mina emoyeni yabona kufana nokurobot bese ufihla ibhiga la ngaphansi awukhululeki kahle uyazi bethi siba robile uyabona so awuba nayo awujabule ukuthi uyilwele lonto hawu asekuthiwa yakuphinde kuvote futhi kufonakala abanye bazoedela lapha hawu ngaphoseka kanjalo ngajabula kakhulu ke lapho uyazi ino ethola lapha ngoba ngiyazi ukuthi event ephilayo ngisho ngathiwa ngoba ama event abaneyinkinga ngisho ngathiwa hayi babana lenkinga yokuthi eish isponsor ayizifakile imali aziyadelaya ngeke ungizwe ngithi inkente ngoba futhi hlezi ngiqashwa ngomlomo ngicina ukuhambisa invoice imali igcina ingafiki futhi akhona oyedwa umhlelo omcimbi ongathi mina hey ingani wangifonela mina wangibuza wathi anti aholile ngani waxabana nami akhona oyedwa mhlambe kudluleke angazi ngabala ngithini ngiqashwa kodwa ngithola imali ayifinyelele futhi Nkosi yami angiyibuzi angihluphi umuntu yatiyenzeka leyo nto leyo yenzeka kakhulu angihluphi umuntu angihluphi umuntu and so uselapho khona into esingayinaki thina endle emnyama uthi depression yebo umama ekhaya uyakubona kuma post nawe uyayifila leyo nto emphakathini siyakujabulela kodwa ekugcineni uyazi ukuthi ulambile awunalutho but thina sinokuthi unavigator unezinto eziningi wasimbona kuma post wena uyazi ukuthi ngihlukumeza kakhulu ufuna wena uyifayile upetrol uyigibele eTexini uhambe uyoperforma mhlawumbe kwaceza uyihambela wena uphinde uyibuyele hey hayi kunzima ke lapho ke kunzima kodwa I think mina ifamily yami ngoba angiyifihleli lutho angifihleli lutho sengaze ngakhanda igroup mina yasekhaya yami nezingane zasekhaya siyaxoxa uthe yazi bafethu 1 no 2 no 3 no 4 no 5 yabo kuthiwa hayi wenzelani 1 no 2 no 3 hayi ngithi hayi 1 no 2 no 3 so bayakholelwa kumina nami yiphi into engisuke ngiyisho ngoba bayazi ukuthi into engisuke ngingayenzile ngoba amandla soke ngekho uma amandla engisuke senginawo ngiyalwa futhi ngile ukuthi ngiphelela kuyona lonto le so ayikho pressure mina ngiyithola ekhaya
kuba leso sikhathi hayi sifuna imali yeinkomo umuntu onakhoza inkomo akakhokheliwe siphelele isishebo njengempilo wonke imizi siphelele isishebo ngithethe ke nami phela bevele uyifuna isikhathi ngekho ngithethe uNkulunkulu wami namanje nje ngoba umama ugcine eBrazil mangamfona ngimthetha anginayo imali uthi hey khowani wena ngifuna imali yakho mina ngithi ukuthi nokuthi so siya understandana mina nefamily yami 2 umama into ayingayifuni leyo mntalapho wayengayifuni engayithandisisi ngale kwalokho ke lo mculo akahlangana noma lephuma noma leshona hayi ngoba engazi futhi umuntu nje ongakuthanda ukukhuluma umuntu ongakuthanda ukukhuluma futhi nasekhaya abangibuzi lutho indaba zomculo kahle abangibuzi lutho imini osoke baxoxele khona ngithanda ubaxoxela khona kuphelele lapha abangibuzi next ekhaya kangangokuthi mungababuza ukuthi unavigator ngoba ade esesikoleni ubefundelani hayi abahlangani abazi ngeke bekutshela ngoba akekho ngisho noyedwa futhi kumzali wami waye graduation ngisimo sokuthi ngangihlwe angikhona ngisho ba transport angikhona ayekho futhi umuntu ebengizokhala kuyena ngaleso sikhathi ngikhuluma into yamanje ngo 2022 uMay bengihlala le nje kwa graduation ngasizwa uyambona uMajola lonokusakaza uhlelo lamaNazaretha kwizwe lomzansi lo wamachunu driving solutions yebo sasixoxa ngabo 4 ngimtshela ukuthi hayibo igraduation kusasa ngo9 anginayo imali ngabe ngiyagraduate imali anginayo wathi hayi uyenzelani lonto lonto hey ngiyakufakela manje mina njengamanje just like that wangifakela 2000 kwathi kuvalwe emakhami imlo ngizothenga ibhulukwe lapha neshirt ngiyograduate ngakusasa angina graduation gown kumele ngiphante imali yakhona ngitshela the way izinto ebezinzima ngakhona mina ngumuntu onendlela yokulibeka nje iqiniso ngiyalibeka nje iqiniso impilo isikeyanzima ngandlela xa usathana kodwa ubengozuzubone bengigoloza and ngaleso sikhathi manje ukubhekisisa 2022 benginezingane eziningi ezigcwele ezihleli endlini nami okufanele ukuthi zidle every day kufanele ukuthi kuthengwe igrocery every day I mean every week you understand ngilo muntu othanda ukusiza ngisho usizo engenalo so impilo ikiyanza impela yangicindezela kodwa into engijabulisa ukuthi labantu engangibasiza abanye ba right manje bayafunda bayaqeda bangagraduate noma inini nje yonke engijabulisayo yonke engijabulisayo ke le so mina kwanzima impela nale emoto iningi le imoto zakho zayiphela kapha wasengozini nemoto yaphela nya zonke zozinto ivale hayi lo yabona lokho imoto hayi ebukhulu okuyimoto khona impela ngazathi yabona ke angithanda lento yozangoma nani kwaze washo uSimomozo awuhambe manje wendoda uyobheka waqala kunike advice othi uSimomozo iMay yazi mawuzophuma ngemoto kumele wenze njani uthatha amaqanda awu4 ngazi wenzeni bese ube uqondanisa nesonto ubhekeni madoda usho ubhekeni ethi bese ushawukiye uyawagcoba lamaqanda lawa bese usuku angazi noma uyakhuluma uhambe kodwa washinte kanjalo wathi bese uyakhuluma uyahamba khulileka uyofika la uyakhona imoto engazibe nankinga ngathi hayi yabona ke lo pinki uyangifosela yini le ngithatha amaqanda awu4 ngobe ngoqinisa namasondo bese ngiyawanyathela ngemoto hayi ke ngisuke ngishaya indlela ngobe ngisefika ngithi hoyibo yoslo ngisela nezitori zo pinki kwathi eqede kusho lokho mhlambe kwadlula insukwane ezimbalwa ngathi ngihambela ngapha ngoGauteng kwaqhamuka abantu hey faka hey babe ngiphuca imoto ngiyilandela ngeenyawo ayingabona ukuthi I know kahle inkinga inami lapha ngaqala ngapha abantu wesiZulu bangisofta ke nabendlela bangisofta ngayo kodwa hayi sekungconywana nanokuthi ngibona sengathi mina mangisuke ngizokukho into engekho right engayenzi kahle ekhaya ngiphanisheke ngemoto ngoba ngiyayibona iwarning ngisalele ngivuke ngibe nenkani ngingene emotweni ngize ngikholozana ukudriver kunensizwe ojwayele ukungidrivela lapha iyacula nayo icula iAfro rap ngabe yini or hip hop so yena ngijwayele ukuhamba nayo bayazi abanye bathu MC Nhlaka kodwa seshintsha igama umqhele manje hayi mangibona ukuthi ngiyiphuphile le moto ngiyayinqaba impela ngithi hayi awushaya imoto baba driver uzizele ezecisha umpela ukusiphose truckini ngithi hayi ingoba sengiyazi ukuthi uma into ngisuke ngiyiphuphini
noma ingedelay mhlambe noma ngo3 weeks kodwa khona izokwenzeka exactly futhi same place ngumuntu nje kanjalo Mfethu, before sivale ngeke sikwazi ukuvala mfethu singakayithinti le mcimbi wakho okukhombisa ukukhula ngekusasasa nendlela u-expandeka ngayo i-country yonke mfethu. Siyabona usugcwele ko-Cape Town, ugcwele koLunde emakhaya, yonke indawo mfethu. And unyaka nonyaka ukhombisa ikusasasa ukuthi uyakhula. And yini inhloso yawo? ngithi ngangihlupheka kakhulu ngo2022 ngayifikele ngicasula nayile nto ukuthi nginalabantwana engangibasizayo bafunela izikole hey kwesinye isikhathi uthi umuntu uyaya ngokoshela kumuntu wesifazana umuntu uyafika niyaxoxana nomuntu ungakamshayeli usafuna umfundo umqondo umuxoxana nomuntu ayi uhlala hayi ngihlala kephi uhlala noba ngihlala nogogo esikoleni ngiqedile wenzani manje hayi ngenza ukuthi nokuthi hayibo ukuncane kangaka kwenza ukuthi nokuthi ayizokisiza ngani lonto hayi ngiyayenza njengoba ngifree ngenzela ukuthi izikole ngiyitholi hawu ngithumelela ama results akho umuntu wabuka ama results lo muntu ecollege at least engangena afika uthola NSFAS nase college mhlambe evarsity engangena Yes. Nge-spare time sami sengoyingena lapho ngizizama ngithi hey apply la student numbers uthola kanjanje upload ama documents apply naye course mhlambe bokusiza omunye umuntu usuke eshoda ngeinformation hayi ngoba suke ngazithola isikole suke ngazophuma phe uqale bheke so kusuka nje enhlizweni ngiyincedela abantu ngicela ukuthi no lento angiyilande emakhaya yona kala emakhaya information eshodayo ngathi ngizoyibiza into ukuthi ibhinqa day educational tour uzohamba emakhaya ufike usiza abantwana ubachazele ngama course nangena coursana bamotivate uphinde sibasize nangama applications kodwa ngithema ngiyenza siqala kanjalo ama high school ngabona ukuthi kuwamahloni ngoba bazi ukuthi phela thina si right empilweni ukuthi ufike empty handed asithi masiya lapha siyesiphethe something it then came to my mind ukuthi angenze something ezoba nkulu ezokwazi ukufundraiser isikhwama ifake esikhwameni ukuthi uma sesidecentralize le program sesiyenza emakhaya sifike esikoleni makuthiwa kukhalwa ngokuthi sithi ayingeke phela izingane ayikwazi ukushoda mhlambe ngamabhodo okuphekelwa iphekelwe into enenjena yabo nakho makuthiwa mhlambe ukushoda ngani izingane ziyasokola sithi hayi mhlambe nawo 5000 ivoucher 5000 hambani mhlambe nothenga ini usimende izingane kuvalwe lapha udongolo olucrackhayo zingafundeli phandle yabo into efana nalezo nje nanka ama shades naze icathulo so ngabe ngiyabonisa ngcobo mhlambe khona indlela okubonisa but neyithombe kulonyaka awuzongisendela nokusendela sineyithombe kulonyaka I think ikole sihambele noma ngasazingaki but abantu abasakwazile ukuthi kule Bhinqa Day Career Expo esuku ikhona ngoba ngiyenza njalo makusoqala unyaka njalo ngoMarch bese ngi-invite ama stakeholders akhona na wonke private sector njalo bafika bengafiki bezoyi-advertise at R0 cost ubese ukuthi ma decentralize program bese besipha something or nabo sebengasiphelekezela ukuze sikwazi sifike siphethe something le einganeni sithi sizipha ukudla kwendlebe sifike siphethe something event yami imayelana nalokho ukusiza akusikhona ukwenza imali kodwa phela makho umuntu ononusele ngemali ngeke nami ngingancinzi okuncane I'm just being honest angeke nami ngingancinzi ophela kusuka kwamandla ami ngoba manje ngisenze kusuka ephaketheni lami ngisuke ngwapatanisile kuze kube manje yabo thothi okunye kusalele emuva lapho thothi hayi nanka ama triple D athi ayiwendo usikweleta mhlambe nje u500 njalo wagcina ngawuthoselanga usixoxa hayi khuleka yabo into kanjalo so zenzeka into efana nalezo kodwa ngoba basuke understand ukuthi into eyenzeka enze umuntu lo muntu uyenza kusuka enhlizweni yes ezinye izinto ziyenzeka so i-event kahlahle iBhinqa Day educational tour imayelana nalokho bese kuzo appreciatewa ngoba umculo usukhuleka ngaka umculo usu digital angani yes uma uzobhekisisa mangabe kuvalwe izikole ngoba makavala izikole umuntu ozokhipha nge-10 kaDisemba angeke bemaningi ama-video akhe kunokhuzana ku-TikTok kuthiwa impela ku-TikTok ivalile yebo kodwa umuntu ozokhipha ngoFebruary izingane seyibuyele ema-res abaphathi be-Wi-Fi 24/7 abaphathi bama-apartment ngiyatshela uzobona ama-video trend kunengoma etrend awunga thola yevukana awulazi kwalona alizazi ukuthi lidumile ingoma yalidumile ithola itrend lapha ku Facebook so abantwana bane-power ama-institutions okumaskandi njengamanje usuyile into eyiyona abantwana basemavasithi bane-power nayo iBhinqa Day uku-appreciate bona yoku-appreciate bona ukuthi bafuna cha siyabonga isengama-artist ingakho uthola isikhathi ngiphethe ama-hitmakers yabo uyizo-appreciate bafowethu
niyafunda kanzima niyabhala ake sivele nani sizona appreciate sizojabula sonke kusuke kungekho mali suke siyihambela nje kuwukuthi ke basuke phela baxhumana nami ba-aplayela mina bebhala ama-email siyacela kanje nisivakashele bese ngibona ukuthi ngithola mapha ama-artist available bese khanjwa nawo hhayi ukuthi okukhona okhethiwe kuthiwa akangezi lo akeze cha ngikwenze lokho ngoba uma uzobheka nale enkulu kulo nyaka bengine-line up ekhomba la ko-53 wabantu yabo akumele bekwazi bengene stage mina ngigcine ngaphefomanga nje kahlahla ngenze ngaphefoma kusukile enkulu ngoba if phela beyichance futhi iplatform yokuthi laba abama hitmaker agcwele lapha ku TikTok angaziwe ezothola inkundla again confidence phambi kwabantu abasuke bebaningi begcwele lapha egibele nawe stage ayabuye ezosho cha ngiyabonga navigator mfethu ithuba elifana nalela akaze ngize ngilithole empilweni esho umuntu mina nje istage esikhulu ngisigcina lapha kuphela noma i-crowd enkulu ngiyigcina lapha kuphela so hey mina ngiyithandela ukusiza ngoba ngisizwe kakhulu empilweni yabo ngisizwe kakhulu empilweni ngeke ngize ngifihle lokho empilweni ngisiziwe mina kakhulu ngisiziwe nje kakhulu kunensizwa lapha kuthiwa unkululeka kwamampanga okuyiyona ifounder yami lapha ethi uthi hey ungisizile lo muntu so ke manje ngafunda kuyena ukuthi siza umbona umuntu urealize lethu ukuthi lo muntu bengisiza isikhathi engisiza ube force benge nayo ingokuyathanda unayinhliziyo so ukuthi hayi nami kulungile angilula isandla ngisho into ongenayo ngoba ngesikhathi ulula uyakhona ukuqhubeka uphile isona sizathu lesonkulunkulu asenza ukuthi akunikeze olunye usuku ukuthi siza hayi bafethu lapha emakhaya ngiyacabanga ukuthi interview informative ngalendlela lesibe nayo namhlanje nabanye bembuka ngenye indlela unavigate ngiyacabanga ukuthi namhlanje niyabona ukuthi lensizwa lena ithobekile plus uhlakaniphile lo mjida lo siyakufisa lapho kwagcwenza nathi ukuthi eyona le idea yakho mfethu engathi ngakhula njalo mfethu siyibone iSouth Africa yonke ekugcineni ama stakeholders angathi ngaqhamuka eze amasource kube inqwaba impela mhlawumbe uma ukuyenzeka egcine enqatshwe yiwena wafethi inhle idea mfethu nesikhule emakhaya siyabazi umzimba lezo zinto siyabazi thina umzimba ukuthi mawuhlala emakhaya hamba wenze education sonke ngifuna senze education why education asazi ngokuthi nje information ayikho so ngiyafisa ukuthi yabo nje ngonyaka ozayo uma sesihamba sesiyendana semakhaya abantu abanamandla lento ye-network abanamandla ama-laptop hayi ukuthi ngithi abalethe mina belethe ke ama-laptop angisho futhi akuhambe kophiwe iy'ngane ama-laptop but yazi ngakuhle nje kufike kubekwa amatafula nje ekuseni bekwa ama-stalls laphaya kwenza u-secret gardens iy'ngane ziya-apply 1 no 2 no 3 ugodu ngokuthi belekelele abantu bengenelele kodwa hayi ukuthi umuntu afuna imali futhi ngoba kunzima emakhaya uthola ukuthi ingane ishoda imali yokugibela izigcina ilova yabo ngesimo sokuthi imali yokugibela ayinayo uthola ukuthi ihamba ngeenyawo ngesikhathi hamba ngonyawo umuntu usiyaphela lesicathulo shabe kuthiwa ithafisi angeke wena uhlezi usakaza ugravel ngathi akuze imoto ithayile imoto ufuna ushintsha uma gravel after 3 months isicathulo uqothi unyaka singawuqeda so uyibhekisisa yonke lonto le usizo semakhaya ingane idinga ukusizwa kakhulu ngisizwa kakhulu ikhona kodwa insizwe ekuyasiza nayo kakhulu nje kuthiwa uSnothi yakwaNdlovu ephethe iDlamini Ndlovu engineers kwangenelela kakhulu lo muntu even siya Cape Town sihamba hayi manje ngesigameko nokhuzana ngonyaka ophelile wathi hayi hambani afika ngabhanqa amavasithi awu4 lapha eStelis iUCT iCape Peninsula University of Technology kuzoba iUniversity of Western Cape kwabhanqa lobe mnandi bathi hayi cha thina besinganakile ukuthi sibaningi kangaka siyamaZulu siyabonga that is why kulonyaka bethi hayi we just want to appreciate you angenzela just a recognition certificate konke efana le recognition konke njalo to recognition ikhona deserve nje yabangi bathi no hayi siyabonga noma ngingahlalanga kahle kwabanye ikakhulukazi ithimba ebezivele lokhu lingisupporta njalo ukuthi kuze kube manje icommunication ayikho phakathi kwethu kodwa akunandaba mina unembeza umuso uclean ufake yabo fethu awakho ukugcina kwagcwenza kodwa nathi siyiPerfect TV fethu ngiyabonga isikhathi sakho ngiyazi ngikujumile ubhizi ngokomsebenzi kodwa fethu wangitshisa isikhathi sakho mfethu mfethu hayi ungitholela nami ngiyibhayizele lapha kwezinye izindawo zokulala wathi hey kanti bengingacabanga vele ukuthinta einsukwini washo ngakuthinta wangisegoli wangithinta mfethu washo isigoli washo siyaphambana so kodwa siyabonga mfethu isikhathi sakho no umuntu ngabantu
angeke phela sikufihle ukuthi nathi sayidinga iplatform efana nale because abantu kufanele nabo besazi ngoba ngolenga wahlangana nomuntu sisakaza umuntu ngempama yabo acasukele enye into abalende masebedakiwe bayinkinga mfethu kanti iyalentuza mengahlangana le interview mhlawumbe ngakusave ethi oh hayi kanayi lutho akakhululeke kodwa ngicela nje khona umuntu osezobona navigator ngenye indlela nje emva kwale interview ube kade mhlawumbe embuthi lo peyisa lo kodwa uzobona hayi nangungeloviwe wethe uyeza lapha kunama document engafuna kena no so impilo injalo mfethu mana i-album phela bathi angibuza uthiza nini hey angifuna uqamba mangiyazi ukuthi ngineyingoma ezihleli angazi mhlawumbe ngayikhipha ama-album amathathu zihleli inkinga i-album yabona mangifuna ukuthi mina ingoma efika manje ngirekhode namhlanje ngiyikhiphe kusasa ngoba once yahlala isikhathi eside yaqeda inyanga hayi ngiphumile kulo ngoma yakubhora so ngagcina mhlamba uzwa amazwibela nje kuphela ngiphume kuyona so nginaleyo nkingi ngoba inyanga nenyanga umculo uyashintsha inyanga nenyanga engithi unyaka nonyaka umculo uyashintsha so ingoma ikhona ingoma eshawe isikhathi uma uyilalela insimbi zakho ayi kodwa ngeke akuyona le taste yamanje you understand uze uthi hayi akusiyona le taste yamanje so ingoma ilinyazwa yilokho engingabatshela khona ukuthi khona umsebenzi uma kuthiwa ngazi ukuthi mphoqwe yini ngawukhipha kodwa kunzima akulula angithanda ukukhiphela abantu into kwamine engizohlela ukuba convince ukuthi beyilalele ngoba akithi sonke esingadingi ukuthi uma ngabe sikhipha umsebenzi abantu siba convince angeke sibe ho limit bonke ulimit angikhipha album namhlanje kophela iviki mhlambe isihamba kwamanye ama numbers uma fika izolo ngakhipha iproject mhla iphela iviki sihamba kwamanye ama numbers kube umenzi yabona abantu nje labo abangadingi ukuconvince then abanye bethu we need to convince abantu ukuthi no sibafakele ipromo ukuthi hayi nakhi nansi ipromo uyiposte kaningi beyilalela abantu beze beqala besondele kancane mhlambe ikhikhe ngesikade ingoma usho ukuthi imnandi angeke sibe naleyo nhlahla sonke so ayikunzima nyana kunzima but wena nale fethi yamasingile enqamba manga iyakusebenzela yale yama EP yama EP iyangisebenzela iyaphusha ngendlela ephusha ngayo I think yona into enginezi confidence ukuthi namanje ngisekhona endimeni otherwise ngaba ngisagxilile kakhulu you understand so yona into engikhuthazayo every day uthola ama compliments every day hayibo no chief what you did here cannot be undone you know so kuyakhuthaza nje lokho kuyakhuthaza lokho njalo bafowethu apha emakhaya fowagcwensa sibonga isikhathi sakhe iPerfect TV ngemuvu noxolo nalwazi udaba ngoba sesishilo ukuthi ialbum uyasho mfowagcwensa ukuthi okwamanje akabi na show but umsebenzi okhona mawungakawuview kulula gijima ku-YouTube navigator Gcwensa uzowuthola ufike ulalela umusic omdala lokho kugenerate imali lokho akumisi lutho mawungazange ulalela mfethu awakho ukugcina mfethu sivala ngidlulisa ukubonga kakhulu ithuba ngilitholile kwi-Perfect TV siwunavigator kaGcwensa waseshowe eNdlangubo angisena wasempangeni ongoye sengiwaseshowe manje ila engakhe khona umuzi kababa nomama ngawususa lapho ongoye ngumuntu oyihibe so ngigcine ngaze kwenzekile ukuthi ngabona ukuthi umoya usahleli kahle ngathi let me just relocate so siwunavigator kaGcwensa osondana seshowe eNdlangubo siyabonga kakhulu ithuba esilithola kwi-Perfect TV siyacela ukuthi niqhubeke no subscribe kwi-Perfect TV SA siyafisa ukubona ngelinye ilanga lomfo ePhethina Khuzana i-award le yaphesheya ngeke ngabona ezinye insizwa lapha le enamagoli amabili enothunini la ekhanda uzosa postile lapha ethi kade beyohalalisela uqhabule sizwe kade bomhalalisela la ukuthi hayi bathole lento so siyacela futhi nisubscribe ukusupportana siyabantu abamnyama kuyinto engiphakamisa kakhulu mina njengo navigator ngiphakamisa kakhulu siyacela ukuthi siqhube supportane niqhube ningiqashe njalo usho ngafona ngo1 ebusuku makuthinta imali nje ngiyayithatha ukuthi ingakhona and mina yangiqasha nangenkomo ngoba vele umusuku uzonginika imali ngisuke ngizoyidla kodwa ngiyakwazi ukuya komunye umcimbi mahala
Yabo, understand. So umuthi uzokunika inkomo ayungisiza kakhulu. Investment le. Hayi investment eno. So bengisebenza kanjalo izinto. Inkomo zami mhlambe idonsela ku5 emele ngiyicollecte kubantu. Bebe ngiqasha kanjalo sithuthi siphila kanjalo. Hey lalela, letha leyo nkomo ngizoshaya performance. Ethi umuntu ngempela ngithi ya. Ngihambe. Sekusela uthi mhlambe umuntu ayila. Mfethu, gcwele incwadi. Navigate for waqwenza Perfect TV. Sinjani next time. Ba. Away.